yampusha wabuye ekebhukile esikoleni ibhulukwe ekebhukile imphushele emgaqweni ethi sheshayiswa yimoto. bashaya omunye uthisha nje igama lakhe uMemdlovu wathatha incwadi yami ngishaya ngayo ikhanda jele emnyango. Ngazo lezi ingane ziyibiza ngamabhulu ahluphekayo ahlala emkhokhwini zisho yonke into lezi ingane lezi. Sengizolo ukuthi ke bengicela ukuthi ukusizakala ukuthi lezi ingane izithola isikole. Mayingasithola isikole ngizohamba ngiyohlala nazo leko loli lapha lokho ngisho ngabe kuthiwa ngihlala phandle nazo emakhazeni kodwa ngizohamba ngiyohlala nazo lapho kufanele ngihlale nazo. Manje masiqeda ukudlala ibhola wangincinza amakhwapha ngishaya ikhanda noMemdlovu ingane zangihlukumela mangimtshela uthi akangeni mazimtshela yena ingane uyangishaya ngithathela amapeni wami ayinikeza ezinye ingane. Ngibuyele lesi sikole ukuthi ningisize manje ukuthi ngithole ithuba. Ngicela ukuthi ngiphume kulesi sikole ngisafuna ukufunda kusona. Abafundi abasasebancane abafunda esikoleni samabanga aphansi okuyi-primary school bayakhala mayelana nokuthi esikoleni abaphethwe kahle bahlukumezeka. Okumangazayo mayelana nalolu daba ukuthi labafundi laba bahlukunyezwa uthisha bephinde behlukunyezwe ngisho nawo principal imbala. Mbukeli Zizwele ugogo wabantwana echaza mayelana nokuhlukumezeka kwabazukulu bakhe. Seningaqala ke sanibonani bahlali baka TikTok ugogo walezi ingane ezihlukumezekile lezi ihlukumezekile ngempela hayi kancane. Izolo sihambile sahamba saye esikoleni siyokhuluma nendaba ukuthi isho omkhulu safike sangamthola. Lezi ingane ezihlukumezeke ngalendlela engazi ukuthi ngayichaza ngithini. Kwathiwa asibuyeni kusasa. Makuthiwa asibuye kusasa uthisha omkhulu ufonela mina ungitshela ukuthi yena akakwazi ukukhipha uthisha bakhe eklasini ukuthi bezolokhu bezokhuluma lapha bezokhuluma lapha bayafundisa uthisha bakhe yena futhi usathatha indlela. Ngiyambuza ukuthi kanjani kusho ukuthi mina bengingafanele ngireport mangabe izingane zami lezi zihlukumezeka kanti lo cishe ngamngcwaba lo kade ngisanda ngcwabo uyise wakhe lo wazo lezi ingane lezi. Lengane yamphusha wabuye ekebhukile esikoleni ibhulukwe ekebhukile imphushele emgaqweni ethi sheshayiswa yimoto. Kusho ukuthi bekufanele ngikuthulele konke lokho mina ngingakusho lokho. Lezi ingane zishawa zingane kuleso wethu zigange ngazo lezi ingane ziyibiza ngamabhulu ahluphekayo ahlala emkhokhwini zisho yonke into lezi ingane lezi. Sengizolo ukuthi ke bengicela ukuthi ukusizakala ukuthi lezi ingane izithola isikole. Mayingasithola isikole ngizohamba ngiyohlala nazo leko loli lapha lokho ngisho ngabe kuthiwa ngihlala phandle nazo emakhazeni kodwa ngizohamba ngiyohlala nazo lapho kufanele ngihlale nazo khona. Angisayiphindisele lesikole futhi ngeke zizoyisaya izoyihlalela zingasaya esikoleni. Ngikhatheni inhliziyo yami ibhlungu ngempela manje angikwazi ngisho ukusebenza ngidimene naso nyaweni. Lezi ingane lezi kudlalwa ngazo izibizwa ngayo yonke lento kuthiwa ziyahamba mhla ka-30 ama-foreign show yonke into kuyona le zishawe ngisho umphakathi lana mazihambela lana ngizwe simemeza ingane kabuhlungu ishawa abantu abadala. Ihlungu lento abayenzayo kulezi ingane ngiphatha kabi ngempela nje ngiphatha kabi lento lena. Lezi ingane angisayiphindisele esikoleni uthisha ziyasho ukuthi othisha bayayithanda bonke abanye kunothisha ababili nje lena ithi uthisha uvela ayishaye ngayincwadi ayijikijele eminyango akuwona umthetho lo ayijikijele eminyango incwadi ibhale imile ewindini ibhale ewindini. Mbukeli engabe uyayibuza ukuthi isikole esenza lokho kubi sikuphi. Isikole siseGoli eSoweto eDeep Kloof eZone 5. Igama lesikole ekuthuleni Combined School. Zizwele abantwana bechaza mayelana nokuhlukumezeka kwabo esikolweni. Ngibona abantu abadala igama lami nguBlessing. Mina ngifunda eThuleni Primary School. Angisafuni ukubuyela kulesa sikole ngoba lapha esikoleni lesa sikole ngiyahlukumezeka kakhulu mina nguBlessing. Futhi nengane zasesikole mangiphuma ezuthuza ngiphushele emotweni. Nenothisha bashaya omunye uthisha nje igama lakhe uMemdlovu wathatha incwadi yami ngishaya ngayo ikhanda jele emnyango. Ezinye ingane mazingishaya mangirepota bathi bona bayingeni mangitshela principal uzama uyilungisa. Namhlanje umama befuna principal wathi principal thina simreportele masikade simtshela izinto ukuthi ingane zihlukumeza ezaselapha esekuthuleni. Mina ngisafuna ukubuyela lesi sikole ngicela ukuthi ningisize manje ukuthi ngithole ithuba. Ngicela ningisize ukuthi ngiphume kulesi sikole ngisafuna ukufunda kusona. Sanibonani igama lami ngishona nami ngisafuna ukufunda kulesi sikole nami ngiyahlukumeza kakhulu. Uthisha khona uthisha oyibiza ngosekama lisadlala ibhola manje masiqeda ukudlala ibhola wangincinza amakhwapha ngishaya ikhanda noMemdlovu ingane zangihlukumela mangimtshela uthi akangeni mazimtshela yena ingane uyangishaya ngithathela amapeni wami ayinikeza ezinye ingane.
angihlukumele nami mangimtshela uthi yena mina ngifuna umsebenzi yena ufuna umsebenzi wakhe wesikole. Manje gogo wabantwana wena ufunani? Ufuna abantwana bayenze njani? Njengoba nje bethi abasafuni ukubuyela kulesa sikole nami ngeke ngize ngibaphoqe cause ingane isitholakala zibulele ingane molokhu uyiphoqa ngelokhuza nehlukumezo ukuthi ngihlale ngibona la ku social media ngibona ingane zilokhuza ngicela nje ukuthi ukusizakala ukuthi lezi ingane zikwazi ukuthi zithole isikole ngalapha eLoli ngoba nganginestand eLoli noma imkhukhu yakho inetha kodwa sofike sihlale khona nazo lezi ngane if nje zona zizothola isafety yokuthi ziphile mangabe kuya ngokuthi futhi azisitholi ngizohlala nazo ngiyoze ngibone ngonyaka ozayo ukuthi kwenzakala ngoba njengamanje ngeke ngisayiphindisela kulesi sikole leso wethu ngiyayishiya kuma nje la ngiyahamba ngiyohlala le eLoli ngoba ngeke ngikwazi ukuhlala nezingane zomntana nami lapha ehlukumeza khona ngisanda kufihla uyise. Okay mama, wena ezi usonta naye ugogo wabantwana yini oyizwile? Cela usichazela ngale ndaba ka principal oyizwile this morning ezibese arrange besihamba nawe izolo ba arrange ukuthi namhlanje 8:30 kumele siye khona, wena yini oyitholile? Mina mina mangifika ngithola ugogo usefomini uyakhala uma ngimbuza ukukhuluma nobantu ukhuluma no principal so ngilalele ukuthi bathini bese ngithi mina ku principal kusho ukuthi niyabaleka why into kuni postpone ngoba besibeke umhlangano ukuthi sohlangana ekseni namhlanje so kusho ukuthi niyabaleka nale ndaba le ndaba ilungu bese u principal athi kimi akangazi nokungazi yena ukhuluma nogogo wabantwana ngoba uyiregistiwe lapha esikoleni akangazi nokungazi akangazi ukuthi ngingenapi elethina ngeke sihlale abantwana abahlukumezi nathi sizele sinezizukulu sinabantwana nabo ngelila ke singabathola abahlukumezekile ingakho nje ngisukumile ukuthi ithi ngisukumele indaba yabantwana njengabantwana engibajwayele isonta sonke futhi kubantwana nje abathandekayo wonke umuntu abathanda bayangimangaza mina kusesikole maba bahlukumeza ukuthi inkinga yabo yini should vele lapha kusesikole ibullying into yakhona ngoba no principal ukhona ubonakala ukuthi angiphendule ngale ndlela angiphendule ngayo ukuthi ibullying iqala kuye iqala lephezulu kuye iyehlele ebantwaneni. Siyabonga kakhulu. Ngizokwenza ke ivideo yabantwana bazikhulumele. Masuka la siya eDepartment of Education ngizozwa khona ukuthi sizotholana. Sanibonani bantu abadala ababukayo. Mina igama uBless nofowethu umncane. Sashonela ubaba noma wethu asimazwa silahlekele soshiya sisebancane sishiya nogogo. Maye mina la ngizochaza ukuthi ingane ziyasihlukumeza ziyasi-abuse esikoleni. Ingane zasesikoleni njalo mina ziyangishaya zingenza yonke into mangitshela uthisha ukuthi abayingeni mangitshela uprincipal uyakhuluma nazo ingane kodwa uthisha bonke abathi abayingeni mina ngaphushwa esitradeni ngiphuma kwesikole ingane zangiphushwa esitradeni uzodlula imoto ucishe ngafa ngasuthulele ijezi nephakhami zabulala zisitsha phakathi. So manje mina bayahlukumeza njalo mangisesikoleni njengoba nje namhlanje ngigcine nje ngizotshela uprincipal into abayenza ngesikhathi kuLwesihlanu. Sanibonani bantu abadala igama ngishoni mina ngizochaza ngokuthi ngasesikoleni ziyangibhulisha ngibiza ngama-foreigner mangitshela uMisi uthi akangeni mangitshela uprincipal uthi angiyibize akhulume nazo. Umama sihlala nogogo makangithengele impahla isiporo nama-gloves khona ingane eklasini engangibambisa uBless akhristian ngibambisa ama-gloves ubhuti wami yawathatha mase ngwafuna ithi yona uzongishaya ngoba namhlanje ngiyotshela uprincipal ngizotshela uprincipal ukuthi khona ingane engafuni ama-gloves wami ebizwa ngoSiphamandla. Mina ngizochaza lokho mina-ke ngiyabonga. Ma-tiktokers nithe nginiphi feedback namhlanje ngila eKuthuleni Primary School igama lesikole uprincipal wakhona nguManana Dlamini angimbonanga nakumbona angifisi naku-attend meeting ngoba ngithole ugogo wabantwana ekhala ethukwa uyena uprincipal ngamfonela mangimfonela uthi mina angize ngizohlala naye phansi which is ngingezi nogogo wabantwana ngingayi edepartment usho njalo ngize kuye
uthuka ugogo abantwana, which is uyena lo promoter ini ibullying esikoleni. Uthi akaletha abantwana ngenkani, ufunani ku social media. Uzothina ugogo ungaye ku social media abantwana behlukumezeka. Why kumele ukuthi abantwana bahlukumezeke esikoleni sakhe? Bahlukunyezwe ngothisha bakhe. Naye because of makakwazi ukuhlukumeza ugogo abantwana, sho ukuthi yena upromoter ini ibullying kulesikole. Sho ukuthi uhambelana nani nalento enziwa kulabantwana labo. Angifunanga ke nakumbona. Njengamanje ngiye department. Ngiyabonga kakhulu.